Nonjabulo wakaLinda, umakhelwane, ngizolekelela, angeni catering but sihlephekile sizosiza njengobukhelwane. Sipheke ukherothi mishi, ukherothi nkukhu, irayisi, amasaladi amane-ke angaphakathi endlini. Bese sobeka nepapa kuhambisana nenyama phakathi. Silindele abantu abangango-150. Hhayi kuzoba khona kukhona ukudla extra. Noma sibaphekele abantu abakhona khona ukudla extra. Uzama lo uMrs K, uMrs Khumalo. Sisobha ungathi ingane kanti ukukhona nje ngipheka la ngikudla kwesintu okudliwa intombi egcwele ekhaya. Sibonge wengane wafika wafinyelela wayenzela ingane yakhe into hayi usiko sokhaya manje uyaqhubeka lapho usiko bemnandi ungaxaxaza ube right uvunile yabo kakhulu ona nomjaha amabhaji into zabaphayi zokuba endaweni vaccine ngathi akayiphatha kahle uma uyamthanda uningi uyafunda isikole aqede akwazi ukuphuma wakhe njengoba emenzele kanje khombisa ukuthi uyamthanda akubona bonke abazali abenzela iy'ngane. Kemudian juga coba ada apa mas? Terus beli yang kita beli yang beli lagi beli kan? Saan mo ka naninggaling? Siguro. Kaya. Kaya. Talaga ako. Maigi ko. Lele ko. Size na hinanda. Imisan ini size ngo. Rosnita. Sinita wakazuma. Size nosinita wakazuma. Uyakhuliswa namhlanje kwenziwa umnyanya. Kulaba ababukela phansi basisithathe babathanda. Thina lana bathi lana sithanda. Siyazi ukuthi basihlole sihlole kusiningi ngasho nje ngihlale into
Akapheli saqhubeka uyangizwa umhlonyane awusho ukuthi uvela ukuthi uqomo ube nendoda usho ukuthi qhubeka ukhulu bebudala ngiyabonga mntanami ngoba mina ngifikanga la ngiyabonga mntanami
Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. Omakhelwane bami, abangani bami, abasebenzi, nehlobo, nawo wonke umuntu ngiyabonga isupport yenu. Ngibonga indodakazi yami kuyigcina, angifikanga la mina ngase ngibonile. Kodwa yena uphelelise isifiso sikamama wami, wayefuna ngiphinde la ngize ngiphinde ngihluke. Ngimfisela ke inhlanhla yami ukuthi noma sikukhulisa nje asisho ukuthi hamba uyobhoma. Asisabokudla. Sisho ukuthi lidla uphinde futhi usenge nemfundo. Okay.
Jehovah,
Siwe tina
Awose.
Data phela obhenga la ngithini data shayiboshe nje wena.